kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapo kunjani? Ngithembe ukuthi ni-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi-ke usanda kusijoyina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike ivideo, usubscribe ku-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze uthole ama-notification ngaso sonke isikhathi mangiphosta ivideo kule channel. Bafethu, engenayo njengamanje according to iFaPost, abanye benu bayazi iFaPost ngizothi isite ekhuluma ngezemidlalo. Ayikhona ke iphethe ama-journalist indaba ayifuna aza ayithole ishisa zinjalo. Orlando Pirates thiwa isisayine i-defender le Richards Bay FC Nkosinathi Ndaba ogijima ezi-defender kwi-Richards Bay FC. Bafethu ke ngiqamba amanga, angimazi udlala kanjani, kodwa ngokwe-FaPost kuthiwa i-Orlando Pirates iyona signing esi-confirmed ukuthi isiyenzekile, okusho ukuthi-ke Nkosinathi Ndaba sombona egijima kwezimnyama ngesizini ezoqala. Bafethu, makukhona omaziyo Nkosinathi Ndaba kwi-Richards Bay FC engakhomenta nje kwi-comment section asitshele ukuthi-ke is a good player, alright for ukudlalela i-Orlando Pirates, okanye cha akakulungele ukudlala kwi-Orlando Pirates. Kodwa bafethu bekuzoshare nje lezo indaba ukuthi i-Orlando Pirates isisayine i-defender from i-Richards Bay FC uNkosinathi Ndaba. Make sure ukuthi uyalike ivideo, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo, uphinde ucommente futhi-ke kwi-comment section. Okwamanje mvumele ngithi-ke nje bye bye.